Ayikho i-xenophobia lapha eNingizimu Afrika. Esesikubonile uhlelo lomhlaba wonke oluzama ukususa abantu bomdabu ezweni labo. Ukuze sonke siqonde kahle, thina ma-Native South African City ku-United Nations, kuMnu Antonio Guterres. Uma izizukulwane zethu zilwile ukuze sibe nezwe lethu, kodwa namanje lokho esasikulwela kungakafezeki, bese izakhamuzi sezikuveza lokhu kuhulumeni wazo. Ningakubiza kanjani lokho nge-xenophobia? Asikaze sicele usizo lwenu. Sicela nibheke ePalestine, eSudan, eDRC nakwamanye amazwe adinga ngempela ukuba nibe khona. Hambani niyobonakala nisebenza lapho, ngoba i-United Nations ibonakala ingaqondi isimo saseNingizimu Afrika. Ku-African Union, umbuzo uyafana, umile. Uma ningakwazi ukuphendula, sisizeni-ke ukubuyisa abantu benu emakhaya abo, ukuze babhekane nabaholi babo abenze izinkinga ezibaxoshile. Njenge-United Nations, asikaze sicele usizo lwenu ngezindaba zezwe lethu. Thathani amandla enu, izinsiza zenu, niwasebenzise eSudan, eDRC nakwamanye amazwe anicela ngempela. Mayelana neSouth Africa, sicela nje nithule nevale imilomo, nithathe abantu benu. Kubantu bangaphandle abakhuluma kakhulu, amen, kiyo, namaqembu akhuluma ngaphandle kolwazi oluphelele. Zibuziseni, ngesikhathi okhokho bethu belwela into efanayo nalena esiyifunayo namuhla, kungani bengazange bathi okhokho bethu bayizi-xenophobe? Isicelo besifana izizukulwane ngezizukulwane. Kungani? Ngoba isicelo sabantu sokuthi izindaba zokungena kwabantu bangaphandle zilungiswe asihlobene ne-xenophobia. Akukho propaganda ezosiguqula thina zakhamuzi. Kumongameli wethu Neknu, sizonibeka icala lokuvukela izwe uma ningasekho emandleni. Nizonikwa ithuba lokuchaza kubantu. Ayikho i-xenophobia eSouth Africa. Iqiniso elimsulwa. Kukhona uhlelo oluxhaswe umhlaba wonke oluzama ukususa abantu bomdabu ezweni labo. Lokho okwenziwayo yilabo abakuvumela ngaphakathi ukuvukela izwe. Niyaxwayiswa sizonibopha.